Ya sanibonani wengane zakwethu sanamukela ke yini lento le okazane inkinga sanibonani ke babukeli be KZN podcast. Okay asiqaleni phansi ya sanibonani hawu kanti umuntu uyagula yini namhlanje okay. Ya sanibonani babukeli beKZN podcast balandeli beKZN podcast sanamukela futhi namhlanje i-channel yami i-channel yethu i-channel yakho i-channel ya wonke umuntu i-channel ye-boyfriend yakho i-channel yamakoti i-channel ex yakho le siyachanneliza nje wonke umuntu une-podcast le i-channel enombali. So today we're speaking about usaziwayo wodumo lwesencane lengane kuMoja Live ngesonto ekuseni ngo-9 ebusuku usacela Dlamuko Sinde kube engozini yemoto enyantisa igazi. Abaziboneleke ngamehlo abebeye basithumelela izithombe kade zipostwe ngosiyacela ngoWhatsApp ebantwini aphinde wabasendela abasondelene nabo naye. Imoto yabonakala iboqokile iphelile futhi negazi. Yonke imizamo yokuthola ukuphawula kaSiyacela ayiphumelelanga ngoba phela siyasazama ukumshayela izikhathi eziningi before sizosenza le podcast kunina okanye sinikeze le story. Kodwa kabalazi udaba bathi usiyacela uvelelwe le ngozi ngaseBhaliso ngoLwesihlanu ebusuku lona lolu kuthiwa imoto ebehamba ngayo uhlobo lwePolo eqashelwe yiMoja Love. Ngiyakhumbula phela ukuthi yakhe imoto yasha lapha after bexabene noMamezala. Kuthiwa ke le moto yake yaMoja Love ilimele yaphela futhi nawo uphunyiswe esibhedlela saseBhaliso elimele kanzima njengoba nibona ke izithombe kuboqokile imoto kunegasi yonke. But imithombe ethi yasitshela ukuthi usiyacela kuthiwa ke njengoba phela uzithuphethu ke phela lo kuthiwa akafuna ungeniswa esibhedlela uvele wabaleka eBhalitho. Uthi ubonakala ukuthi utheke kuthema ngabe sekubona ukuthi ugula cha kuyaqhubeka yamxena phela njengomuntu ngempela obesengozini embi wathi yamphuthonyiswa esibhedlela sakube lapha enkonjeni ngoba phela siyazi ukuthi owasolundi. Hayi usiyacela ke nakhona ke lapha yana olundi kuthi uvele wayuhlala ekhaya ize limele njalo. Okhulumela iMoja Love kunonza kwazi ceke siyesambuza ukuthi akaphawule ngalokho wazi hayi usabambekile uzophawula umva kwesikhathi uma ngabe kuukuthi usiyasithola isikhathi. Asazi ukuthi yini ngempela enzo siyacela abalekele ukuya esibhedlela ngoba imoto yakhe iboqoko yaphela. Siyazi ukuthi babuyile kwisizini yakhe and uzalwa ke uDlamuko sengasekho emhlabeni kanti bakwi-show yabile nethi isencane lengane lapho ebonakala khona eBethlisha kanye nonkosikazi wakhe uThando Dlamuka nalapho inengane naye encane. Abanye abaningi basola lengane ukuthi ngathi akuyona siyacela kodwa lengane ekababa uDlamuko ungasekho emhlabeni. Kuthiwa lengane ngenze ukuthi yazalwa uyena benothando ngoba usiyacela ngalo nkathi ezala uThando uThando usiyacela webhizi eThekwini eKipitile noMantonyi intombazana ayithandana nayo. Asazi ukuthi yini bedala ebangele lengozi lenyantisa igazi noma ehlasimweni somzimba usiyacela noma mhlawumbe bephuza amanzi amponjwana noma nje kube ingozi nje enormali noma kanjani kodwa ke singacela sizike nimbeke emthandazweni ngoba cha sona isimo sakhe asikho sehle especially njengoba ekwaze nokuthi aphinde eqe eBhalitho ayiswe Lundu ke ekhaya kuba aphinde eqe esibhedlela. Azaziwa ke izathu zokuthi eqe mhlawumbe ucathi uzofuna amaphoyisa at this particular stage akekho bethi ufuna amaphoyisa ngoba khathi kwenzeka lengozi ubehamba yedwa kodwa ke imoto ayinikwe iMoja Love iboqoke iyaphela. But guys also it shows ukuthi uMoja Love ayihlangana nabantu abamnyama ayinandaba futhi ayibafuni bambolekile le moto ukuze enze njani enze le show ehlekisa ngaye embukisana ngabantu. But anyway, please make sure you do subscribe and you press like and you press comment bese ke futhi ke uthatheke ubeke usiyacela Dlamuko emthandazweni ukuthi asinde kule ngozi yakhe emvelele enyantisa amanzi ngoba nje asisho ukuthi akuyona uqala lena imoto le yaseyithengile yashaya ngqonqa. Sazi ke noma mhlawumbe uzomela ubuyele esikoleni ayofundela i-driving license kuzabe ne-license kahle izinto zasekhaya izinto zidlozi noma izinto zenkolo. Khumbula phela uDlamuka umuntu omdala kambe sekusele usiyacela yedwa phana abafazi bakhe labafazi laba abahlulekwayo kumcontrol. Kule episode lokugcina sibonile usiyacela eshaya umkhwekazi wakhe yonke lento kuyalena le. But guys, please pray for Siyacela and keep him in your prayers and like, comment and share this video. Lombuzo uthando lengane engafani ngisho nalo Siyacela lengane impela kodwa lengane Sli uyithatha phi leyo nto yazini sekukaningi abantu bengitshela ngalento okhuluma ngayo bathi bengigcinile ngaphakathi usiyacela
umhlophe. Number 2 siyacela isibukabuka. Akho ngisho into eyodwa kule yangane efana noSiyacela. Into angabuya yenza uMakathando ngoba wathatha ingane oyiganisa abakhuluma iqiniso ahlale noThando ambuza ukuthi Thando kwenzakalani ngoba nami ngubaba angikho happy ngomzukulu wami. Akafani noSiyacela nangebala nanokhamba nangayo yonke into akukho nje ngalesi sikhathi uThando emitha uSiyacela webhizi noma ntola ilungu engapheli sasimbona everyday engaboni dukuduku uThando usemitha uThando and uyamkhumbula ukuthi uMakathando uthi wathini wathi wena Siyacela khe lemize ngomqwayiso wathi wena ungqingile wena ngobani kwasekuphele 3 years uthi Siyacela ehlule ngumthisi uThando yes bambona ukuthi uvela uSiyacela kuyisibhukuphuku vele sayingane kwenzukani kwaqinisa umuzi ingakho ingane iphuma ifana noDlamuko yezwa njengoba ngizobe isithuphethu nje namanje isithuphethu sangabela isithuphethu sokudala futhi sokugcina lalela baba nigama livela nje isithuphethu wakhe wayibheke ubaba Dlamuka ayibize on national TV nganyakhe ngesithuphethu ingoba kuno agenda ngemuva ngase ngibonile vele ukuthi sesishilo yonke into so lento nami engidlayo ngaphakathi ake ngiyikhiphe yabo kwagogo kwaSiyacela kunemkhuba lapha esazovela engifuna futhi ivele sibuye size kaDlamuka kunemkhuba ekufanele ivele kodwa umuntu ozoveza lento bani uThando boqaqaba ngicela nibuke unjabulo kagogo kaThando nibuke lengane kaSiyacela ekuthiwa kaSiyacela Mbumbulu ngabekwa isithombe sikaNjabulo kubekwe lengane ukuthi lengane ayifani noNjabulo uphinde uthathe isithombe sikaBaba Dlamuka uphinde uthathe isithombe salengane ubekela if ukuthi ingane ayimeshi noSiyacela ngiyanitshela obvious ngisho ukuhamba uNjabulo ngiyamazi uhamba kanjani naliya ngane ihambisa okwaNjabulo uNjabulo oyihlalele ngisho ngabeka isithombe sikaNjabulo la ubeke lengane amathe nolimi